Wakhe lo angimazi manje ukuthi bayenzani la bekhona, angiyazi nokuthi ihleli kahle noma ihleli kanjani. Vele vele ingane yami ikanjani la ihleli khona? Mananga, mananga. Ayikho leyo nto. Lalela mfowethu, lalela futhi. Lo kahle kahle inhloso yakhe imali. Yabo njengoba ethi ufuna ingane, akafune ingane. Kwaleyo ngane akayithandi. Yabo. Into ebalulekile kuyena imali. Suzwe ngami ukuthi angiyithandi. Ayikho nje leyo nto. Awungijwayela kabi. Inkinga yakho ngoba awusayithola imali angithi. Awusayithola imali angithi. That's why uphinde ubiza futhi labantu bakho futhi. Uhamba nalomfana futhi. Wena buyisa ingane Uhamba yami. nalomfana indaba unge. Awe, ma. Mfana lo. Ungishayelani? Ungishayelani? Usukushaya omunye. Ungishayelani pho mina? Cha, ungishayelani pho mina? Usukushaya omunye. Ungishayelani? Hlala phansi wena, hlala phansi wena. Hey. Ungishayelani pho? Hlala phansi. Ungishayelani? Ay, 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 yabona, Ungishayelani? yabona. Ulwelani? Hlala phansi. Hlala phansi, hlala phansi. Ulwelani? Hlala phansi. Hawu, ulwelani? Wena ukhulumani wena? Uzongenzani wena? Uzongenzani wena? Hayibo, uyalwa lo muntu. Hlala phansi, tetela igazi, sokhuluma la sile ukuzolwa la. Asile ukuzolwa la. Hlala phansi. Ukhuluma kangaka? Hlala phansi. Hayibo. Kama phela namfethu. Awuqala manje. Uzoyimela leqalayo. Leyo ngane. Buka, buka. Hayibo, ngoba yini? Ngizoyithola Phela Ingane yakho. Eyami yangane ngizoyithola, ungijwayela kabi. Okay. Wena ungakhulumi lutho Okay. awuzali wena nje. Awuzali. Umenze lutho uhamba nami lo muntu. Mana phela nawe yini yini manje? Ngoba phela ubhizi nabafazi babantu okokuqala nje. Ayi, suka. Isilima. Nawe futhi ubhizi nabafazi babantu. Wena ungena kanjani-ke? Mana phela. Awu usijwayela-ke nawe kabi uzohamba nobabili. Imele wena. Into imele wena. Cabanga ukuthi njani? Hayi bo, oh, phela imani. Hlala phansi phela nawe, hlala phansi. Masanele. Lwamgana wena. Mana wena famba uthule wena ukhulumani wena ukhulumani? Hayi nawe thula phela musukuhamba kangaka. Hayi bo, uzongikhulumela uthi uyabona ukuthi uyangikhulumela. Bamba ukunda intshebe wena. Hamba ukunda intshebe. Hlala phansi. Awunawo namandla unjalo, hlala phansi. Ayingakhulunyelwe Hamba ukunda intshebe. Lalela lalela sengizomyeka ke lo. Agibele ngenduku manje ngoba phela ukhuzeki nawe. Yeke. Famba uthule wena. Hayi baba na size 10 uzomshaya nkosi. Bamba size 10. Bamba size 10. Ngeke nasola imali. Hamba ukunda wena. Side kabi lesicathulo uyophela nini nje seclinic. Wena yini ukhulumela lento yakho? Faka imali. Yini yona lento? Khuluma indaba engane. Khuluma indaba engane yami, ukuthi khuluma ingane yami. Ukhulumela lenja le. Akuzolimaza nawe, ngiseduze kwakhe. Ngiseduze kwakhe uzongilimaza. Ngifise ngabe ngikaze. Yabo lo phakho uthi mude kanjani? Ngifise ngabe ngikaze angikaze Ngeke imali khona Angikaze ngaba nebhadi. Inkinga ke namhlanje. Hayi nawe kuyangiqhatha manje wenze njani manje? Ufaka imali Ngitshe uzogunda. ukuthi intombi mfethu. Ngitshe ukuthi intombi lento le mfethu. Ma wena na Angikaze. Hayi bobona inqotho. Wena wawuchazwe yini la? Uyabona nje Eqale ngibuze wena, Ingakho nje wawuchazwe yini? Yabo uzodideka. mengakuchazela. Hey right okokuqala mfethu ngimbone umuntu kanti uzoliveza iside lakhe leli eliyilona lona avela ama true colors. Sengiyamazi manje ukuthi umuntu. Nawe nje angithi phela ukuze ngiveze iside lami nje nawe ngizawusubhampa nawe ngeke ngenze njani. Hlale mina ngilinde wena. Ake sibuye size Mina wathi- wena nje obulala nalo. Iqale kanjani into yini ukuthi nigcine senilala nalo? Hayibo, yaqala ngokuthi nje ngilo ngizithengele iwayini lo ngizishayela. Agcine sesho nawe garden boat yazi nami ngiyashaya. Ngilo ngimthelela ke nami ngimthelela. Kwazi ngolunye usuku ngazifalela iglobe endlini ngathi cha zongikhandela iglobe inkosi yami azongifakela iglobe entsha. Hayi wafika wazofaka iglobe entsha ayo ukuthi sekuyakhanya ke. Manje mefaka iglobe kufika kanjani Cha phela ngithi vele kade ngilo ngiyiphuzela. Hayi phela ngilo ngiyiphuzela. Kwakufika kanjani? Ngase ngathi sesihlala ke sesiphuzela kwavele ngizihlale nami ngibhorekele. Ama-trunk phansi kwembhede. Ama-trunk phansi Wena wawungekho wenza ungekho nje. Yonke lento kodwa isemdamu wena uyahleka futhi wena. Trunk yakho wena sihlamba phansi kombhede wami. Awufunani ekamereni lami? Awu, ngabona sekulethi mina. Ukhanda ama-clock ekamereni. Wena wawuqasha ithuba esengadini noma wawuqasha ithuba esekamereni? Kangithi ngoshaya kancane iwayini endlini. Ngagcina sengihleli khona. Yoshaya iwayini. La sidaka Ubizwe uye lo noma wena wayingenela. Ekamereni lami. Ngangithi awukhanda iglobe phela ngase ngabona vele ngizibhorekele nawe uyibhorekele ushayela isibakabaka ngathi ayashaya nali Into iwayini. ebenihlezi niyenza. Ngicathi ngingane, ngicathi ngupopayi. Bantwana angithole ukuthi akala emsebenzini wazelapha yonke loo nto. Ngicabanga ngiboni ngisilimi. Into ebenihlezi ngamxosha lo wambuyisa ngabona lapho uthi oh kahle kahle mina isilimi. Mina ngifonele uyena mina. Ayisho ukuthi nawe wabona Angithi lethi yabona abakasidlodlo Abazidlodlo baba laba. ngibabekile ngeke ngingayitholi yami ingane mina. Hayi bo kahle. Ngeke Mana wena ufuna ingane noma usubona ukuthi Ufuna usubroka imali usakwazi nje ukuthola le. imali. Hayi bo ngifuna ingane yami mina ngifuna ingane yami. I-gold digger Ingane le. nengane nje I-gold yadinga ukuhlala noma digger wayo. le. Ingane nengane yadinga Buka le, ukuhlala. buka le. Uyayondla nje, uyayondla nje. Ena phela kodwa ngifuna ukuhlala nezinye iy'dwede engingazazi. Isidwedwe leyo noma umfazi wakhe. Hawu iyona lo sidwedwe sakhe, isifebe sakhe leso. Wena faka imali, wena ufake imali wengane imali. Faka imali, ufuna ukudla imali yami wena. Khohlwa-ke mkhulu. Awunawo. Khohlwa-ke mkhulu, ufuna ukudla imali yami? Khohlwa baba. Angisazi. Ngeke uyinuke yami. Angisazi ukuthi Sengayidla Mina lenja yami. Sengayidla kakhulu. Wadla imali yami wena sifebe. Wadla imali yami wena. Hayi, ngangidla. Thula nawe. Usho umoya mfethu. Yabona-ke nawe uzofuna ukuthula, Yes, uzofuna ukuthula. yes, mfethu. Ungikhatha ngale nkanyamba. Wena uma kanjani phambi kwakho umuntu uthi udla imali yomuntu. Izosidla inkanyamba uthule. Awu. Yabo nje. Yafana vele. Ibhubesi Yabo leli ngoba qobo lwakho. usushilo ukuthi uzoyenza, ngifuna ukubona ukuthi izoqhamuka leyo mali. Ngifuna ingane Ngifuna nje. ukubona ukuthi izoqhamuka leyo Uyithola mali. futhi. Hayibo. Ayo phela yami ingane uzobe idinga ukondla. Ikhona indoda, hayibo. Bakhona. Bakhona. Ngapha lo muntu Ngihamba naye awunayo mina, ngisho ingane ngimnikeze naye. khona. Awunayo ngisho ingane. Ubani wena, awunayo ingane? Awunayo ngisho ingane eyodwa emhlabeni wena. Anginayo mina Uyothufa ufake Awu, ihleze ingane. umsebenzi wakho ubungenangane sekuyi-advantage yakho ukuthi uhambelana nabafazi babantu. Hayi bo. Akuyona Hayi. advantage yami. Yini pho Wala usumbuza kakhulu. Kwenzeka ngayo la. Oh, nawe futhi nawe Uqabelana bangangoba lokhu Niyabhekha phana ekubiza noma u-off. Niyabhekha phana inkinga yenu niyabhekha phana. Impela kodwa asiyenzi njalo silandi njalo. Uyangivikela nje kwinkanyamba Ulala kanjani umfazi womuntu? Qhubeka kuvika. Uba ubiza omunye la. Imina obizana noma sengazi ukuthi Wena ngathi wena ubize. Wathi wena manje Ubizele khona Shuthi ngeke naxoxa ngale nodwa ukuthi No, mina umfethu ngithe uqamba igama. Nansi uqamba igama. Bengeke ngikwazi ukuzala mina ngedwa uma wengane yakhe. Ngikhetha ukuthi mungimbiza ngcono ngize naye. Kodwa bengingazi Oh, naqale naxoxa ngale celeni nathumela kumina. Oh, bekumele zedwa. Wakuthumela kumina. Kanti Wena ubuya ubuya. Ubuya. Bengiphelezela yena ugadwa yimina phela. Umkade Wena unuka uqashile. nomlomo wena sihlama Seyivisa wena. umuntu. Bengithengela ngisho i-Colgate. Awu, hlala phansi phela, Bengithengela ngisho i-Colgate ne-roll on le nja. Yaphansi. Hlala phansi phela. Na umsangano. Lokulwa nje la. Hayi mina ngikhathele Ayikho manje le lebuka drama nje yakho. unuka umlomo wemanje unukwa ngila. Wena. Eh. Siza wena Manje uthule mziba umziba Thengele- thengele Kumele ngisho wathi izinto uhlanya wena, thula thula. Mfethu. Kunani pho? Thula nawe. Nale Thula phela Nawe. Thula phela nawe. nale tranko wayithola kwimali yakho nayo nje. Nawe kodwa ukuba uyathula. Uzokutshela ukuthi uzofuna Nawe ingane kodwa yami. uyathula. Uzofuna ingane yami. Eyami, eyami Khohlwa sisi wabantu. Yavunga Khohlwa la. sisi wabantu, never. 9 months. Khohlwa-ke kodwa-ke. 9 months ile sisuni sami. Ngeke nje ngizocela Uzongijwayeza nemnqatha uzongitshela ukuthi ingane uzofuna ingane futhi. Awu, Ngoba nakhu ufuna imali. awusathola Nehlisa umoya. Imnqatha ayisekho toilet. Ngicela nehlisa Angiyekela wena. Angiyekela wena angikhulumi ke nawe ke. Ngicela nehlisa Thula phela nawe, thula Ngicela phela nawe. nehlisa umoya. Khuluma namafera nje mina namapha. Meke meyakhuluma yedwa. Ngicela nehlisa Khuluma nje umoya. namafera nje. Ungibona ngiphethe uplastic. Thula phela nawe. Usekwena. Wabiza uzothiwa wozovuna ingadi wena. Asingizosothi lokhu ukhuluma. Mina ngiwena ngabe ngithule. Thula ke nawe. Bakhona nje ufike Thula phela nawe, nawe usethulile nje. Usunengane na? Ngizothini? Usunengane na? Ayi nawe ukhuluma kakhulu. Usunengane yini? Anginayo. Angikhulumi nawe, Thula ngikhuluma nale phela. sihlamba, Usunengane na? Njengoba ukhuluma kangaka wakwalobola. Uyaphi la? Phelezele yena. Wakwalobola nje ukhuluma kangaka. Sebenama-bodyguard abantu. Manje why ukhuluma kangaka ngoba phela abantu laba uyabazi bayalobolana. Siyabonga. Ayi mina sengithulile usukhuluma wedwa manje. Ayi. Uma kuthiwa uyaqhela lo muntu lo uyahamba la nihlangana buya sesingekho thina.